bakwethu phatho hlelo baba bonda bezitha bakhona kanye nathi namhlanje baba kanye nabo bonke obaba bakhona nomama bakhona siyabonga kakhulu kini nanonke enikhona la Khabazela kanye nabo bonke esikanye nabo namhlanje ukuzovalelisa leli qhawe lakithi bakwethu sehlelwe into engibingalindelekile nakancane nje leli qhawe lakithi elisishile abanye bethu bebengakezwa nokuthi aliphilile kwethuse kakhulu ikakhulukazi lensizwa ebesisalindele ukuthi sizoba nayo isikhathi eside emhlabeni silapha ke sizokhala kanye nomndeni nezihlobo kanti futhi kanye nabathandi bomculo wesintu wethu okuningi ke sokushiwo ngalensizwa ngaleli qhawe kwaphinda futhi kwabekwa kabanzi ngomama ebehamba kanye nabo nezinsizwa ebehamba kanye nazo eqinisweni impilo yomuntu into ejulile ukuthi bukhona bethu siba khona isikhathi singakanani ebese siyahamba futhi siya lapho esuke sesishoniswa khona okugcina lensizwa ibe negalelo elikhulu kakhulu empilweni yethu thina bantu abamnyama thina maZulu thina balapha eSouth Africa khona izinto ngesinye isikhathi ezingakwazi ukuchazeka masezenzeka ingane zoma ziyinto ebeyisimanga ihambisana kanye nabaningi abacula umculo wethu wesintu ngoba akufani nje nomculo kuphela kodwa kuxoxa indaba ezinkulu ezimnandi
ngezikhathi zonke. Lensizwa ibubukeka iphilile, iphile nje isaka. Yenza ukusijabulisa sisonke. Akekho umuntu obelindele ukuthi sesingeza ukuthi isidlulile emhlabeni. Usethuse ngendlela eyisimanga. Ngiyazi ukuthi siyaduduzana, kodwa kuhlabe kwephukela. Siyeke sathi asize sizokhala kanye nomndeni, kanye nezihlobo, kanye nabo bonke. Ngoba silahlekele iqhawe lethu, silahlekelwe umholi wethu, silahlekelwe insizwa phakathi kweinsizwa, silahlekelwe iqhawe phakathi kwamaqhawe. Ngesinye isikhathi kuba lukhuni ukukhuluma uma kwenzeke umhlola ofana nalo. Kodwa ke sizwile abomndeni nababe nalensizwa besitshena ukuthi kwenzekeni. Asikwazi ukukushintsha lokho. Okwethu sekuzokhala nokuthi siduduze umndeni, siduduze ihlobo, siziduduze nathi, ngoba lo ube yithi ngakho konke, ube kanye nathi. Okwethu kuzokhala, kodwa futhi kuzoduduza ihlobo nomndeni. Kuningi akwenzile kithina njengabantu. Kuningi asifundise khona. Ehamba kanye namanye amaqhawe. Kukhona ikhehlela ke lathi kazi kwenziwa yini ukuthi amaqhawe asheshe ukuhamba, kodwa kusale abantu othi ngesinye isikhathi kodwa bengahambi ngani usibani bani, ngoba besamdinga lo. Kodwa kokwethu ukuthi akuhambe kanjalo. Izinto zenziwa umdali ngendlela azenza ngayo. Kufana ngisho nokuthathwa kwethu ukuthi sihambe emhlabeni kuyimfihlo. Akekho kwaziyo ukuthi kazi yini ukuthi akuhambe lo angahambi lo. Kuba lukhuni kakhulu ke mase kuhamba abanikazi bempilo okuyibona abasifundisayo nabasenza sibe ngabantu siyiqhenye ngokuba khona kwethu, ukuthi ke bahambelane isikhathi singakafiki na, amaqhawe ahambelane. Lensizwa ibambe iqhaza elisimanga.
ingane zoma namanye abanye abahamba kanye nabo basenzela lukhulu emasikweni ethu nasempilweni yethu thina abantu abamnyama. Sifise ukuthi sihlale njalo nje sindawonye sijabule. Kodwa ufike esingakwazi ukuthi singakuchaza sithini lokhu okuye kubiza abantu ukuthi wozani ngalamanje singalindele. Okwethuke yikho ukuthi sizobhonga emswaneni ngokududuzana ukuthi yebo okuhle kumnandi nokuphila kwethu sonke kumnandi, kodwa mase kuhamba omunye phakathi kwethu kuba into ongakwazi ukuthi ungayichaza uthini. Mhlawumbe yehlula ngisho amaciko, ungakwazi ukuthi uzokhuluma uthini. Bengisabuka phambili ngithi kungekudala ngiyocela ingane zoma keziyogida uma sishintsha isimo salelizwe. Ngazi kahle futhi ukuthi ziyoqhamuka nezo ezokhuluma ngakho okuyoba mnandi njengokade bekwenza sonke isikhathi. Ngijabulela ubumnandi bokuthi njalo nje sixoxe indaba ihambe phambili. Lensizwa ibizihola insizwa nentombi kube mnandi, kube sengathi ngeke kusadlula lokho emhlabeni. Kodwa ke imisebenzi kaNkulunkulu nemsebenzi wabadala waziwa ibona waziwa ithini. Okwethu ukuthi manje sizothi kumfowethu hamba kahle qhawe lamaqhawe ngenhlanhla uyibekile induku ebandla kithina sonke esikwaziyo. Ngiyethemba ukuthi nabangakwazi kodwa bakwazile ngokubekwa kwakho induku ebandla. Akukho ke singakusho manje, esingakusho kuphela ukuthi hamba kahle qhawe. Kodwa siyokukhumbula ngoba ubengena umuntu nje, ubumuntu ebantwini, ukhuluma ngobuciko bakho, usinikeza amasu okuphila ngobuciko bakho, usenza ukuthi sijabule ngobuciko bakho, usenza ukuthi siyiqhenye ngesiyikho ngobuciko bakho, usenza ukuthi sijabule noma kunzima ngobuciko bakho. Hamba kahle ke qhawe lamaqhawe, wazi ukuthi sisekhona.
njengendle emnyama sisazokwenza sibonele kuwe sibonele kwamanye amaqhawe ngoba akhona amaqhawe afana nawe kube khona ukujabula phakathi kwethu uma senicula ingoma zenu sizizwe sihamba phezulu ngenjabulo okwethuke ukuthi hamba kahle qhawe nathi siyokulandela ngoba akekho ophila inguna phakade noma ngabe kunjani kuhambe sifike isikhathi sokuthi ugoduke uye kwabadala siyesikhaleke uma nesithatha sebasha ikakhulukazi uma abantu abafundisayo nabasizayo ukuthi siphile kanjani besheshe ukuhamba kodwa kuma sekushabadala akukho esingakusho sifuna ukukhala nani ke emndeni wakwethu sikhale futhi nani abaculi enesijabulisayo nempile nje sengathi singalalela okwenziwe ileli qhawe likhuluma lihlabelela lishaya isiginci ngendlela ebihlukile kwabaningi bebesishaya kodwa bebembalwa abakwazi ukulala phansi bavuke baphenduke bame ngenyawo besasishaya isiginci kusenjalo hawu emhlabeni kuba nje kube kuhle kube mnandi saphila kuthi uma sehamba umunye kungabi mnandi lensizwa besixoxa nayo thina ke singagugi esizinsizwa hlale sizinsizwa nje ngangithe kuyona awungisize ngiseyizizwa ngisemsha ngifuna ukuthatha lapha kulesipani sakho ngisafuna ukuthatha sincokola nje njengeinsizwa ngoba kuyancokola makuyizinsizwa ngingazi ukuthi ngeke ngisambona kade sijabula kangaka uma sihlangana sinaye sikhala kanye nani ke zingane zoma ngoba nibeke induku ebandla ebingajwayelekile ingoma zenu ziyakhuluma zikhuluma kahle ziyakha ziyabumba zisenza sibe ngabantu besiqhenya ke ngalensiza ngoba yona ebinesithunzi phakathi kwenu kubonakala ukuthi nangu baba ephakathi kwenu ikwenza konke okwenziwayo okwenziwa njengento yabantu abangamaqhawe nabazithandayo nabathanda ubuzwe babo nokuba yibo ikhulume likhulu yashiya likhulu sisele nomphako thina phakathi kwezizwe ngezizwe siyabonga ukuthi nesinike ithuba ukuthi nathi ke sizokhala
sikhale kanye nani sithi kodwa ke akwehlanga lungehlanga ngoba ukuhamba kwethu emhlabeni kwadalwa asikwazi ukuthi kwadalelwane ngoba ukuba siyazenzela ngabe siphila unomphela kodwa siyafika isikhathi lapho ukuthi kwakhona dlula udlulele phambili sithi kayihambe kahle insizwa siyabonga asinawo amazwi amaningi ngoba kukhulu kakhulu lokho kodwa ke siyethemba ukuthi nizoduduzeka nizoyikhumbula insizwa njengoba sonke sobe sikhumbula sibonga kakhulu bakwethu ukuthola ithuba nje lokuzokhala kanye nani siyabonga.